Mhlambe ke umuntu mayetholile cha sekukhona ikhona indlela ethile kumele adle ngayo noma indlela yokuyiphatha eneni igqugquzela ngoba phela ngiyazi ukuthi no prevention better than cure ukuthi umuntu ayivikele ukuthi angazefika sivikela kanjani ukuthi umuntu angazafika ekutheni namphatha ama-ulcer la senawo kwenziwa kanjani ukuthi ke angakwazi ukuthi bese emqinisa kakhulu. So I think oqala njengoba ushilo ukuthi prevention is better than cure. Siqala la ngokuthi ngesikisi sithi lifestyle modification. Ngamanye amazwi ukuthi ifanele ushintshe indlela ophila ngayo. Mokhuluphele zama ukuthi unciphe kancane ujimini. Sikhule sizacile kwathiwa hey khuluphala mfana. Mase sikhuluphele mneshintshe sibheke emuva. Ufuthi uzama ukuziphilisa right exercise udle kahle hayi ukuthi specifically ufanele ubheke lokudla nolokudla but modla a healthy balanced diet or udle ukudla nje oku healthy okunemvelo then uyakwazi ukuthi unciphise amathuba ukuthi ube nama ulcer. Ngaphezulu kwalokho kufanele ke uthi mase ukhona ama ulcer uye kudokotela wakho ozokwazi ukuthi akunike idiagnosis aconfirm because ziningi izinto ezingadala ukuthi ube nenhlungu esiswini kanti akusiwona ama-ulcer. Baningi abantu ekuthiwa hayo nama-ulcer kanti ezinye izinto or abanye bathi enye into kanti ama-ulcer. So sike sifake asayidiagnose thina ngoba siyathanda uba odokotela bakaGoogle. Ngiyengizwe kufana nawe kupelepele lo mawusunawo ungawudli nawo into drink laba ne-acid ungathini kulezo inhlobo zokudla iziphi umuntu kufuneka ayiqikelele kakhulu mase kuthuse nama-ulcer. Kuya ngomuntu but empelweni vese kuyinto ekhona ngoba sifuna ukureduce izinto ezizokhuphula iacid eswini. So ukunciphisa ngalapho kuke kusize ukuthi iacid ungayenzi ukuthi ize ibe over idale umonakalo.